Shaya Mashoshozela, Hula, Hula, Shaya Mashoshozela, Hula, Hula, Shaya Mashoshozela, Hula, Hula, Shaya Mashoshozela, Hula. Kusho mina emzini kababa usikhophane esahlula abashuku uphinsi labaphinsela bakuyinamba enkulu edayisi ngithi-ke emzini kababa uhlangabeza angithule ubuhle phakathi kwekhaya njengendodana encane yakhona kodwa isindala ngoba ukuhlupheka kungilandela bafowethu la sisekhaya kahlangabeza ubaba uMgubane Mahle usendela intombi ize ngakuyena sisekhaya kaMaqhuda ekana intombi zasekila abatwana yazi-ke siyamnqabela ukhisi simnqabela ngani ke Makhumbe umfowethu uNgwelezane unto zakhe amagama aqatshwe ubaba thulela ubuhle abenzele ikhaya njengakuyi namhlanje nje ubuyise ukhokho wakhe umntengwane ukhokho wethu ozala omkhulu bethu umntengwane ake wendle encane endlini enkulu eziwu7 ezisikhombisa hayi wena umntengwana umpetshezana wamaXhosa bamlalela endleleni bathi intombi ayimthanda intombi yalala phezu kwakhe umntengwana wenensizwa eziningi enamakhosikazi amabili oMamkhize bobabili owakwethu wela endlini isendlini encane intombi kaNtayana okuyiyona intombi kaMkhize ezale sonke lesizwe nisibone ematshahini uMantayana elama uNdlunkulu uMamkhize wayizala oShayidlu okuyiyona nkosane-ke kaMntengwane elanywa-ke
ujumba amakhosana kaMtengwane lawo ujumba inkosana yalakwethu endlini encane kantombi yakamkhize ezalwa nangu baba wami eceleni kwami ubaba uMkhize uDr Mkhize Ntombi kaNtayana wangaphela lapho waphinda futhi kwase kuba uMafu olama ujungu uMafu mfana omncane babe babili nje wabo uMafu wayesezala ke ubaba wale ekhaya uhlangabeza inkunzi umkhazi onkone uMafu loyo enabafazi abathathu ke wena oJukulu Ntombi kaMlaba ngasebukhosini bakoXimba okuyiyona esalathina ephinde ebe nentombi yakanhluzi Ntombi kaKwatile okuyiyona ke eyikhohlwa ephinde ebe nentombi yakaMlaba Ntombi kaXimba esikhothi uyena gogo wale endlini ke omncane sengithi ke endlini zikaMafu wesekhipha uhlangabeza wesezala thina ke noma qhuda ekhaya Hayngabashayi indaba yesibaba Hayngabashayi indaba yesibaba Hayngabashayi indaba yesibaba Ofyaqala uyoshona phansi ofyaqala uyoshona phansi Intombi kaGatsheni ke yabe sizala ke uqhamuka umpede kaMagidi inkosana ke yasekhohlwa eyizala nayi lensizwa spokesmashiyane umrishman uzalo maXhama umpede kaMagidi ungapheli lapho wasekuba intombi encane kaXimba yona yazala ke ubaba omncane ngebhadi akasekho emhlabeni umbuyiselo Beshe,
Amen.